Sicela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfula uKristu iNkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo sokugcina okuwusifundo 12. Isihloko sikasifundo 12 sithi izithembiso konqobayo. Indimana yekhanda itholakala encwadini yeSambulo 21 uvesi 7. Cela sikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uthembekileyo, dala amazwe nomhlaba. Sibonga isikhathi samanje osipha sona sokuba sizwe izwi lakho. Sicela uNkulunkulu umoya wakho oyingcwele usifundise. Siqonde ngendlela ofuna ngayo usekhaya ezulwini. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu iNkosi yethu. Amen. Sithena namhlanje senza usifundo 12. Isihloko sikasifundo 12 sithi izithembiso konqobayo. Sathi indimana yekhanda itholakala kuSambulo 21 uvesi 7. Incwadi yeSambulo 21 vesi 7 ifundeka kanje. Ithi, onqobayo uyakulidla ifa lalezi zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Amen. Onqobayo uyakulidla ifa lalezi zinto. Ngabe iyini na inhloso yalesi sifundo? Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi umzamo wokunqoba ubaluleke kakhulu. Ukuphila kufuneka kube ukuphila kokulungisela ukuphila okuzayo. Kodwa izifundo zakho lokuphila kufuneka ukuba zifundwe. Ngoba yini na? Ngoba isimilo kufuneka ukuba sipheleliswe. Isono ngasinye kufuneka ukuba sinqotshwe. uNkulunkulu-ke emuhle ethembekile wenze amalungiselelo, yikhona lokhu esikhuluma ngakho kuzofezeka kube yimpumelelo. Okay. Umbuzo mhlawumbe umuntu akazibuza wona, angangibuza wona ekhaya wokuthi ngabe kumqoka yini ukuba sibe abanqobi yini? Ukuthi sibe abanqobi ngabe kuyinto ebalulekile emqoka yini leyo? Uma sifunda incwadi yabaseRoma 12 vesi 21, ngoba uNkulunkulu khona siyalwa ukuba sikunqobe. Ngicela sifunde abaseRoma 12 vesi 21. Uma bafunda abaseRoma 12 vesi 21 uthi uNkulunkulu laphayana, unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Amen. Unganqotshwa ukubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Ububi, uma uzofunda nje incwadi uJohane wokuqala 2 uvesi 16, uyathola ukuthi ububi butholakala ezweni. Buchazwe ngokuthi buyinkanuko yenyama. Uma ufunda uJohane 2 vesi 16, buchazwe ngokuthi buyinkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila. Izithi ivesi uma iqhubeka ithi, akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. So, lokhu kufuneka ukuba sihlale siqaphile ngaso sonke isikhathi khona lezi zinto zingeke zisinqobe. Yabo, inkanuko yenyama, ukuthi nje uvele ufise ukwenza into owaziyo ukuthi uNkulunkulu uyinqabile. Mhlampe kukhona ukudla, yebo khona iy'lwane ekuthiwena okay zingadliwa. Mase kuba khona iy'lwane nje ey'nqatshiwe, mhlampe njengama-reptiles nje kanje, yabona iy'ngwenya, noma mhlampe iy'ngulube. Lezo y'nyama lezo zikhona emphakathini esihlala kuyona ziyathengisa. Kodwa singabazalwane siyazi ukuthi noma kwavunyelwe eBhayibhelini ukuthi sidle iy'nkomo ney'mbuzi, kukhona iy'lwane ezavunywayo. Khona iy'lwane nje ey'ngcolileyo nje, njengey'ngulube-ke nabonogwaja nama-reptiles onke, nanamagwababa naney'nyoni ngoba khona iy'nyoni ey'nqatshiwe. Wazi kahle ukuthi uNkulunkulu vele akaze avuma okwaseqala ukuthi zidliwe, yabo. Uma kukhulunywa ngenkanuko yenyama, ufuneke ukwenza into owazi kahle ukuthi uNkulunkulu uyinqabile. Kungenzeka ukuthi ufuna ukudla owazi kahle ukuthi kunqatshiwe. Kungenzeka ukuthi ufuna ukuphuza, ufuna ukudakwa utshwala, wazi kahle ukuthi uNkulunkulu ukunqabile. Angithi yabo. Kungenzeka ukuthi ufuna ukwenza ucansi. Inkanuko yenyama leyo. Awushadile, yabona, noma
ufuna ukwenza nje ucansi waziyo ukuthi luyisinengiso phambi kukaNkulunkulu. Uyabo, akushadiwe. Kungenzeka ukuthi ufuna ukuhleba, wenza nje inkanuko yenyama, ufuna ukwenza into enqatshwe uNkulunkulu. Noma inkanuko yamehlo, ufuna ukubuka nje izinto nje bekungafanele ukuthi uyibone ey'nqatshiwe, uyabo. Abantu bona-ke utholukuthi umuntu uyageza khona abapopola ngamawindi, inkanuko yamehlo. Abanye amafoni agcwele iy'thombe zabantu abanqunu, ama-nudes, ama-porn, yabo, inkanuko yamehlo. Akukho ukuyithiba, umuntu ufuna ukwenza izinto, ufuna ukubuka izinto akanqatshelwe ukuthi azibuke ngoba zingcolisa umphefumulo wakhe. So, usho uNkulunkulu-ke asinqobe ukuthi unganqotshwa ngokubi kodwa nqoba okubi ngokuhle. Ububi-ke sithina ebutholakala ezweni lobu buyinkanuko yenyama, inkanuko yamehlo nokuy'gabisa ngalokho ukuphila, simele ukunqoba konke lokho, yabo. Ngoba ukwehluleka kwethu ukunqoba kwenza ukuba umphefumulo usale ungavikelekile. Umkhuba owodwa omubi uma ungazange uvinjwe ngomzamo omkhulu uzoqina uze ube ngamaketango ensimbi akhungele umuntu ngokupheleleyo. Amen. So, umbuzo mhlawumbe ungaba ukuthi-ke, obani kuphela abangase benqobe izwe na? Obani kuphela abangase benqobe izwe na? Ngisacela sifunde incwadi u-1 John 5 verse 4. UJohane wokuqala, labo Johane abalapha ngasekugcineni, 5 verse 4. Johane wokuqala 5 verse 4. Oh, amen. Ngobe ngufuna laphaya ngasekuqaleni. John uqala 5 verse 4 uthi-ke, ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Amen. Bengifuna lapho kodwa sengayiqedela nje ivesi ithi, ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Amen. Ngoba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. So, uma amaKrestu bengase azibambe emikhubeni yemizimba yawo, bafake konke ukuhahela kwabo ukudla nokulangazelela kwenhliziyo phansi kukaNembeza okhanyisiweyo, bazizwe kuwumsebenzi wabo ukuba balalele imithetho ephethe impilo nokuphila kwabo, okuyimfanelo yabo kuNkulunkulu nakomakhelwane babo, bazokuba nesibusiso emizimbeni yabo, babe namandla ey'ngqondweni zabo, bazokuba namandla esimilo azosebenza ukuba balwe noSathane egameni lalowo owabanqobela. Ukuhalela kwabo ukudla bazokuba ngaphezu kwabanqobi. Ngathini? Ngakolwabo uhlangothi. Lempi ivulekele bonke abantu abazongena kuyona. Amen. Kuvamisile ukuthi umuntu lapha nje ekuphileni esiphila kukhona, umuntu kuthiwe usempini ngoba elwa nomakhelwane. Impela namaKrestu abheke ukuthi azolwa nabantu abaphikisa inkolo yabo. Njengamanje uma sithula sifunde lamavesi, uyabona ukuthi kahle kahle impi ngaphambi kokuba uyilindele kumakhelwane, umuntu uqobo lwakhe usempini, ulwa naye ngoba unembeza wakhe ufuna izinto ey'phambene noNkulunkulu. Inyama yakhe ifuna izinto ey'phambene noNkulunkulu. Amehlo akhe afuna ukubuka izinto ey'nqatshwe uNkulunkulu. Izindlebe zakhe zifuna ukuzwa amazwi noma imiculo noma nantoni na ephambene noNkulunkulu. Angithi yabo? So, lempi wonke umuntu uzongena kuyona ukuthi alwe uqobo, alwe naye yena uqobo. Ngakho kukhona uPhawuli athi khona uyawutuka umzimba wakhe, yabo. Abuye athi lokhu engikuthandayo angikwenzi, yabo. So, uma kukhulunywa isihloko sithi izithembiso zokunqoba, ukuthi yebo sizoyinqoba impi. Ikhona impi lapho khona kuzofuneka kumele ukholwe kukhona abaliphikisayo, kodwa futhi khona impi umuntu akayelwa usuku nosuku, umzuzu nomzuzu, eyedwa noma enabantu. Lapha kuqubuka ububi ngaphakathi kuyena, yena kufuneka ebucindezele, enqobe okubi ngokuhle. Kuvuka ivesi ukuthi uNkulunkulu utheni ngale nto osoyifuna manje, yabo. Amen. So, abantu
baba ngabanqobi ngoKristu kuphela. UKristu kuphela wenza ukuthi abantu babe yini? Ngabanqobi. Ngoba uma uzofunda uJohane uma uzofunda incwadi le ngokukaJohane 15 verse 5 iyakusho lapho ethi uNkulunkulu abantu banganqoba ngoKristu kuphela. Ithi uma uqanda leyo vesi ithi-ke kuzisa uJesu Kristu ngaphandle kwami ningenze lutho. Yabo, ngaphandle kwami ningenze lutho. Ukuze uma sifunda wona-ke u-1 John kade siwufunda ngixolisa ukuthi ngifake isijobelelo sika-ke. Uma sifunda u-1 John akade siwufunda lapha ngasekugcineni, angithi isivesi sokuqala ngasithi kuthiwana ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Uqhubeka uthi-ke lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe. Okuyini? Okukholwa kwethu. Ngoba uzoqaphela la, indlela kuphela esingazivikela ngayo ebubini ukuhlala kuKristu. Ngathini? Ukuhlala kukaKristu ngaphakathi enhliziyweni yethu ngokukholwa ekulungeni kwakhe. Ngoba ngaphandle kokuba sihlangane ngempela noNkulunkulu, ngeke sikwazi ukuba sichithe imiphumela emibi yokuzithanda thina, neyokuzitika, yabo, neyokulingwa ukuba senze isono. Singase siyeke imikhuba eminingi emibi, okwesikhashana singase sehlukane noSathane, kodwa ngaphandle kokuxhumana okupheleleyo noNkulunkulu ngokuzinikela kuyena umzuzu nomzuzu, sizonqotshwa thina isono. So, ngaphandle kokuba umuntu ngamunye azihlanganise noKristu ngokudlelana naye njalo sisemseni esitsha, ekugcineni nje sizokwenza ukusho kwaso, yabo. So, ukunqoba kwethu kulele ekutheni sibe nobudlelwano noNkulunkulu. Hhayi ukuthi uthi umuntu, mina nje angiyithandi into ethile. Konke esikwenzayo sikwenza ngoba uNkulunkulu utheni ngakho, ukuze uma amandla ephela uNkulunkulu usinikeza amandla futhi amasha ukuthi siphinde simelane nale mpi. Ngoba kulula ukuthi umuntu ungadila naye, kodwa uma into ikuwe impela ngazo zonke iy'khathi yimpi enzima leyo, impi kamina, umuntu elwa nentando yakhe. Ngicela sifunde abaseKhorinte bokuqala 15 verse 57 ukugcwalisela la, ngoba mhlawumbe ukuphendula nje umbuzo othi-ke ubani osinika ukunqoba na? Ngabe ubani osinika ukunqoba na? Ngicela sifunde abaseKhorinte bokuqala 15 verse 57. Ubani na osinika ukunqoba? Uthi, kepha makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Makabongwe uNkulunkulu. uNkulunkulu wenze njani? Usinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Yebo. Ngicela sifunde isambulo 12 verse 10 noverse 11 ukuze sizobona la ukuthi yini edingakalayo ukuze sibe namandla okunqoba uSathane na? Yini edingakalayo ukuze sizoba namandla okunqoba uSathane na? Ngicela sifunde isambulo 12 uverse 10 noverse 11. Ofundeka kanje na. Qala kuverse 10. Uthi, ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangalelwa wabazalwane bethu, obamangalelayo phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Uverse 11 athi-ke, nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi leWundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abathandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Amen. Sithini la? Sithi labo abanqobayo njengokuba uKristu anqoba, kuzodingeka ukuba bahlale bezilindile ngaso sonke isikhathi ezilingweni zikaSathane. Abantu abaningi bafisa ukuba bathole umvuzo wokugcina nokuphila okuzoba ngokwabo. Ngathini? Abazokuba abanqobi, kodwa abazimisele ukumela
ngicela ukuyibeka kanjena le ndaba le ukuthi abantu abaningi bafisa ukuba bathole umvuzo wokugcina nokunqoba okuza kuba ngokwabo abazoba abanqobi, kodwa abazimisele ungathini ukumela ubunzima, ukwephucwa nokuzidela njengoba uMsindisi enza njalo. Kuphela ngokulalela nangokwenza imizamo enganqamukiyo yikhona-ke yikhona-ke sizonqoba njengokuba uKristu wanqoba. Sithini? Sithi siba ngabanqobi ngokusiza abanye ukuba banqobe ngegazi leWundlu nangezwi lokufakaza kwethu. Ukugcina imiyalo kaNkulunkulu kuzosenza ukuba sibe nomoya wokulalela, sisebenze umsebenzi ophuma emoyeni onjena ozokwamukelwa uNkulunkulu. Umbuzo mhlawumbe umuntu azibuza wona ekhaya ukuthi nje mhlawumbe sizothatha amavesi ambalwa ngenxa yesikhathi ngoba isifundo sithi izithembiso konqobayo. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi yini umvuzo kumuntu onqobileyo? Mhlawumbe uyini nje umvuzo womuntu onqobileyo? Ngicela sifunde Isambulo 2 verse 7. Sizothatha nje amavesi ambalwa. Sifunde Isambulo 2 verse 7. Isambulo 2 verse 7 sithi, onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadesi likaNkulunkulu. Amen. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadesi likaNkulunkulu. Okay, onqobile uzothola yini? Ukuthi adle umuthi wokuphila. Mhlawumbe ngokuphangisa siyakhumbula laphana kuGenesis 3, u-Adamu no-Eva uNkulunkulu kuthiwa ebahlalise e-Edeni. Okwathi sebenqotshwe yisono, sebehlulekile, bakhishwa e-Edeni. Uma sizokhumbula kahle ukuthi emthini wokuphila uNkulunkulu wayala ukuba kube khona ingelosi eyayiphethe inkembe ebengezelayo egade ukuthi ozophambukela kuwona bayenqatshelwa ukuthi bedle emthini wokuphila ngoba babenganqobile, babewele esonweni. Njengamanje uma sesifunda Isambulo 2 verse 7 kuthiwa cha bo ngoba bazobe benqobile-ke abantu-ke bazobe sebedla-ke emthini wokuphila. Yabo. So okunqatsheliwe izoni kuvunyiwe ebantwini abanqobileyo. Babenqatshelwe abazali bethu besawela esonweni bokuqala u-Adamu no-Eva emthini wokuphila. Kodwa ngokunqoba uma sesinqobile nathi ngoba nabo bagcina sebenqobile ekugcineni. Kuthiwa laphana kuSambulo 2 verse 7-ke onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadesi likaNkulunkulu. Nakho okokuqala nje singathi siyakuthola onqobile uzodla yini? Umuthi wokuphila. Ake sifunde Isambulo 2 verse 11. Isambulo 2 verse 11 fundeka kanje uthi, onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Amen. Onqabayo akasoze woniwa ukufa kwesibili. Ngikhumbula ey'fundweni ezidlulileyo esizenzileyo la khona lapho sikhuluma khona ngokufa ukuthi abalungileyo bazofa nje kanye. Yabo, abanye ngeke beze bekubone ngempela ukufa. Kodwa ababi bazofa kabili. Ngoba sisese nje like u-Adamu washona noma wafa. NoSolomoni, noDavide basemathuneni komanje, angithi yabo. NoJohane uMbhapathisti basemathuneni. Kodwa uJesu uma ebuya bayovuka bengenakubola bamhlangabeze, yabo. Sasho sathi abanye uyobuya bephila bengaze ngempela bekubone ukufa, baguqulwe bamhlangabeze. So laba abafe kanye uJesu uma ebuya uyobavusa, yabo. Khona izoni ezafa njengoKhayini nje, njengoSawuli, yabona. Ucaca ukuthi bafa bengakholwa. Kuyofika isikhathi lapho khona izoni zonke ziyovuswa khona,
zifusele futhi ukuthi zizobe sezifa kanye kanye ukufa kwesibili, seziqedwa, yabo. So, sithena okokuqala onqobayo uzothola ukuba adle umuthi wokuphila. Vele uyodla umuthi wokuphila, uyolokhu ephile njalo engafi. Manje-ke kuthiwa-ke uSambulo 2 verse 11, onqobayo akasoze woniwa ukufa kwesibili. Shuthi nje uma ufike kanye ngeKruger's, okay. Uma ufike kanye ugolile, okay Adamu. Uma ufike kanye ngesimo esithile, okay. Kodwa ukufa kwesibili ngeke uze ukuthole ngoba ube umnqobi. Ulwile ukulwa, wanqoba okubi ngokuhle. Uyabo? Uma uzofunda futhi sona uSambulo 2 verse 17, ngisacela ukufunda uSambulo 2 verse 17, lapho kuthiwa khona onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo, ngimuphe itshe elimhlophe, nasetsheni kulotshiwe igama elisha, elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Nkosi, hhayi ngeke. Ziningi izethembiso zomuntu onqobayo. Ngisacela ukufunda iSambulo 3 verse 5. Isambulo 3 verse 5 sithi, onqobayo uye kwambathiswa njalo izingubo ezimhlophe. Yebo, kuthiweni negama lakhe angisoze ngalisula encwadini yokuphila. Negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Amen. Kusho uJesu uqobo. So, amazwi ezingelosi akhuthazayo aphindaphindiwe izikhathi eziningi avuselela imimoya. Bese kuthi bavuselela imimoya yabathembekileyo eyethileyo, yabo, enyusa izingqondo zabo ngaphezu kwezinto zomhlaba. La mazwi abenza ukuba babheke ngokukholwa izingubo ezimhlophe, imiqhele, namagatsha esondo okunqoba okuzokwamukelwa ngabanqobi lapho sebezungeze isihlalo esikhulu esimhlophe sikaNkulunkulu. Uma ufunda iSambulo 3 verse 12, kuze kushiwo lapha, kuthiwa onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini likaNkulunkulu wami, futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe, negama lomuzi kaNkulunkulu wami, iJerusalema elisha elehlele ezulwini kuNkulunkulu wami, negama elinjani? Elisha. Amen. Angicela sibuze umbuzo ukuthi-ke, khona nje umbuzo nje engifuna ukuwubuza, uzophendulwa yivesi ukuthi-ke, uKristu uzohlala nobani esihlalweni sakhe sobukhosi na? uKristu uzohlala nobani esihlalweni sakhe sobukhosi na? Ngicela ukufunda iSambulo 3 verse 21, sithi, onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokho nami nganqoba ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Amen. Kusho uJesu ukuthi onqobayo uzomnika ukuba ahlale naye esihlalweni sakhe sobukhosi, njengoba noJesu Kristu akavelanga wahlala esihlalweni sobukhosi nobaba uJehova, cha. Kwabizwa ukuthi anqobe. Ngakho ethi-ke njengoba nami nganqoba, uyabo, ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. So, ukunqoba kuzokwenza ukuthi abazalwane abantu bahlale noJesu Kristu esihlalweni sakhe sobukhosi. Ngoba yini? Ngoba umqhele wokuphila uzobekwa kuphela phezu kwesiphongo somuntu onqobileyo. Khona umbuzo obuthi kuhlanganiselwe phezu kwasiphi isithembiso konke lokho okuzokwemukelwa umuntu onqobileyo na? Kuhlanganiselwe phezu kwasiphi isithembiso konke lokho okuzokwamukelwa umuntu onqobileyo na? Ngicela sibuyele kuyona indimana yekhanda, Isambulo 21 verse 7, esifundeka kanjena, esithi, onqobayo uyakulidla ifa lalezi zinto, futhi ngiyakuba uNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Kusho uJesu. Sithini la? Uma ufunda kwaseKorinte bokuqala u-2 verse 9, kuthiwani lapho? Kuthiwa-ke
iso alikubonanga, indlebe ayizwanga, akungenanga enhliziyweni yomuntu lokho uNkulunkulu akulungisele omthandayo. So yonke incebo yezulu nomhlaba izokwambulelwa abahlengiweyo bakaNkulunkulu ukuba, bayifunde. Ingomuso elihle kangakanani elisilindeleyo na, ligcinelwe abanqobi. Ngakho-ke siyamenywa, uyamenywa ukuba sibe abanqobi. Nkosi ibusise ukufunda kuyezwilayo osukwini lanamhlanje. Amen. Isifundo kade sisifunda bekuyisifundo sokugcina ey'fundweni zombhabhadiso, isifundo 12. Isihloko sakhona besithi izithembiso kunqobayo, indimana yekhanda, uSambulo 21 verse 7 ithi unqobayo uyakulidla ifa lalezi zinto. Sathola ukuthi kahle kahle nje okubaluleke kakhulu lapha ekunqobeni, umuntu unqoba yena, impi akanawo yena. Uma eseyinqobile uNkulunkulu amenzele nomusa ukuthi lezi ezinye izimpi ezizayo azinqobe. Inkanuko yamehlo, ugade izinto oy'bukayo, ugade into oyidlayo, ugade into ozizwayo, ugade izinto ozithintayo. Angithi ugade nje wonke ama-senses ngoba konke lokhu kuyahamba kungcolisa imigudu yomphefumulo. Uma kukuhle kuhlanza, ngathini, kuwama-avenues of the soul, kuyimigudu yomphefumulo. Manje-ke inkanuko yenyama ubuye butholakala ezweni. Ezweni kunenkanuko yenyama ukuthi wenza noma yini ukuthi yenze as long as ikujabulisa. Akuhambi kanjalo kwaNkulunkulu. So ngokukhulu ukuzithoba sekufike lapho izifundo zombhabhadiso zebhayibheli, zombhabhadiso ziphela khona. Ngoba uthi wonke umuntu webhadadiso wasengathi angayiqonda lezi zifundo. Thixo uma isiphile ukuphila kuzofuneka si-ede enye indlela, senze ezinye iy'fundo. Ngiyathembisa uma uThixo esiphile ukufunda, okokuqala nje siyofunda ngakho, so mhlampe sizolibhala nje kahle sithi izifundo zebhayibheli ngezempilo. Iqiniso lanamhlanje sesizofunda ngezempilo, kodwa ngiyokwenza nje ividiyo encane uku-update uma sesikuqalile sekube konke impumelelo ngoba sesizwile ngezwi laNkulunkulu, sikholwe yilo. Kungenzeka ukuthi ekuhambeni kwethu-ke ngokungazi ukuthi kufuneka siphile kanjani, kukhona izinto esizozenza ezizomema izifo, yabo. Kufanele lezi zinto siy'gweme. Abanye bethu abazi ukuthi kwenzakalani njengamanje. Mhlampe khona imikhuba abayenzayo emizimbeni yabo emema izifo. So ngokuvula lelo page, ngingasho ukuthi i-page, ngokwenza lezo zifundo ezikhuluma ngezempilo, abanye bebengaguli kuzogwema ukuthi bengabe besagula. Abagula ngokusizwa uNkulunkulu bazolapheka noma bazoyeka ukwenza izinto eziqhubeka zibagulise. Abanye besho ukuthi besebegula kakhulu, mhlawumbe angazi sekwenzakale kanjani, kodwa-ke inzalo yawo bazofundisa nabanye ukuthi bona-ke bengabe besagula, yabo, enyameni noma emphefumulweni noma emoyeni. Kukho konke nje, yebo, umuntu nomuntu unendima akayidlalayo ukuze ezophila, noNkulunkulu unendima akayidlalayo. Asisho ukuthi umuntu uma seyiqondisisa ezempilo ngeke safa, cha. Kodwa ngokuqonda ukuthi impilo iyisipho esivela kuNkulunkulu, imizimba yethu iyithempeli lakhe edalwe uyena, sizobe sifunda ukuze sizolandela ukuthi odale imizimba uthi asiphile kanjani, asenzeni kanjani kuyo. Siyabonga isifundo sokugcina, isifundo 12, kukodwa 12. Izifundo lezi kufuneka ziqondwe yiwo wonke umuntu ozobhajadiswa noma ozimisele ngokuba yilungu lebandla. Siphinde sihlangane ngokuzayo lapho-ke bese sesenza izifundo zebhayibheli ngeqiniso, sesenza izifundo zebhayibheli ngezempilo, iqiniso lanamuhla, nge-present truth. Cela sithandaze. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba. Siyabonga Yise Nkosi Jesu Kristu ukwethembeka kwakho. Usifundisa Nkosi ukuthi simele ukuba ngabanqobi. Izinto umuntu akazozenza njengamanje kungabonakala engathi inyama yakho iyayiklinya. Hhayi ngoba nakhu uNkulunkulu siyiklinya. Kodwa uNkulunkulu sifuna ukuba nedisipline nasezulwini ngoba ezulwini kulalelwa wena.
futhi inkosi izidalwa ezikulaleleyo ziyaphila. Nathi siyazifisela ukuba siphile njengoba nawe uNkulunkulu usifundisa onke la mazwi ngenhloso yokuba siphile. Ukuphila singagcini lapha emhlabeni, siyokuqhuba ebukhoneni bakho lapho uNkulunkulu ngiyobe ngingasaphili khona, ngingasanqamukeli. Sekunokuthula, sekunengcebo, sekungekho sitha esihluphayo. Ngakho uNkulunkulu siyakunxusa ukuba ngokulokhu ukukhulumisana nathi ngenhloso yokusihlanza, sihlanzeke. Ngokulokhu ukukhulumisana nathi ngenhloso yokusiqoqa ukuze samukeleke kuwe, masiqoqeke. Usiphe amandla okudela konke okubi. NgoJesu siyakhuleka. Amen.